Umlisa oseze waduma ukuthi uwumlandeli kaMjik'jelwa wokugcina oyibiza ngoMuthi Ngxongo uthole iy'ncomo zokuthi ukhulumisa okaMjik'jelwa nse, wavele wathatha isiginci yena waculisa okaMjik'jelwa nse.